Angadlali. Kubo bonke nje bafana ngomakhetho ngakhetha umfowethu wena. Angicabangela kodwa. Hayi bhuti kanjalo, ungayibeki kanjalo. Wasuka wabe kwamazwi, kwayiyona ndlela engithatheka ngayo nami ngachazeka. Khumbula mfowethu, asisibe abandawonye naye. Ya, isibindi sokusho wachazeka nawe wachazeka. Bebangaka nje bafana emhlabeni mina ngakhetha umfowethu. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nehlelo noLungster. Namhlanje sivashele udadewethu one-confession afisa ukuyisho kubhuti wakhe. Sawubona. Yebo sesinjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Cela ubingelela ababukeli emakhaya usho usuqhamuka kuphi nendawo. Okay, ngiyanibingelela ababukeli emakhaya. Ngiqhamuka le esigodini sakwamaphumulo. Amaphumulo, ha, mkhaya. Yo. Wenzeni? Jesus. Yo, wenzeni? Hayi angilibekele udaba yizo ngekho lula. Ngingazi ngizoqala ngapi kodwa ngizozama ngoba kumele sithi qaphu. Okay. Okay, sisi kahle la nginobhuti wami esihlangene ngoma kuyena then sihlukane ngobaba. Okay. Mahlukana ngobaba unabanye abafowabo komunye ubaba. Komunye ubaba. Yebo, mangabe nabafowabo komunye ubaba kunobhuti wakhe kowabo ngale kobaba engithandana naye. Manje Umama nobaba basathandana? Abasathandana. Abasathandana. Yebo. Okay, wena ungakanani kubhuti lo wakho? Mina ngubhuti wami ngimdala. Umdala kuyena. Yebo. Okay, so uthandana ne half brother yakhe? Yes. Ngekwiside lababo wakhe? Yes. Iqale kanjani le? Ubhuti sahlangana naye kunomcimbi ekhaya koma. Shuthi ubhuti wami lo kuyena omncane elokhu engizalwa naye koma uyena owasho ngale kwabo ukuthi kunomcimbi ngala. Close nabo. Yebo, uclose nabo. Okay, bafike ke bezomlekelela njengensizwa phela nayo insizwa uyazazi. Washo uthathekile wena. Insizwa yabeka amagama phela nawe uyazi. Yayingazi yini ukuthi wena usisi? Hey mina ngi-understandanga kahle le nto kodwa hayi ngeke sasazana. Nanazana. Sasazana. Kodwa i-chemistry enkulu kakhulu. Kwaba naleya nto. Angazi ukuchaza ngithi kodwa nje kwakunaleya nto. So manje ke akhathi nibonana emcimbini nanithi nyaganga. Sasithi siyaganga nje mhlawumbe kwalolo suku siqhubha isikhathi. Kanjalo. So ukuganga kwenu kwaqhubeka kwaze kwafika phi? Sekuhambile sisi. Kuhambile. Uhambile? Yebo. And sikude manje. Angazi ngizobabikela. How far? Sina 2 years. Na 2 years? Yebo sisi. Niyifihla kanjani lento emndenini? Siyayifihla siphila ngokuthi siyobhuka manje sifuna ukubonana ngizophuma ke ekhaya ngithi ngisaya kubangani bami ngibribe abangani bami ngize kunina kwaphela nje kanjalo. Phew, okay, so ubhuti wakho akaza sisole inkukhu. Inkukhu ayazi usole umqhakazi ukuthi hayibo. Manje akaza sole lutho ngoba naye umfowabo lo uyafika azombona. Mayifika ezombona ngimthatha nje ubhuti wami naye angimnaki nokumnaka ke nje ukuthi konke enzakala phakathi kwethu. Umama uzothini ngalolu daba because phela kuzoba i-issue. And uzodinwa nje uzongibulala nya. Wesi bengasahlangene nokuhlanga uzongibulala nje nya ethi mhlawumbe ngenze kubuthunywa uyena lo baba wakhe ukuthi azoganga. Ubaba wakhe yena ucabanga ukuthi uzoreact kanjani? Sisenkingeni kahle ngasho kanjalo. Ubhuti ke ngoba ufuna ukuconfessa kubhuti wakho yini uyimisele ngawe why uzuconfess why ngiyaqhubeka inifihle? Ubhuti ngike ngikhulume naye isikhathi esiningi. Ngingasho ukuthi singama friends because kokwethu kumama sibabili. Yimi naye. So umuntu engixoxa naye isikhathi esiningi uyena since abangani bami ngiqhelelene nabo njengoba ngisho nje ukuthi mangabe ngiphuma ekhaya ngithi ngiyovakashela abangani edinga ngidingela. Ntandu yebo uyena umuntu enginokukhuluma naye ngixoxele nje izinto. Ubhuti wakho umuntu onjani? Hayi yena uyakwazi ukulalela isimo. Akasinhlobo engazi ngithi yangijaja umuntu okwazi ukungibonisa mangabe ngisenkingeni mangabe ngikuphi uyakwazi ungixazilela khulume naye udaba ngilibeke akwazi ukuthi okay into iba kanje kumele siyibeke kanje phela ukuthi ukanje uqondile. So manje kuyena kuzoba ukuthi hawu ubhuti wami manje uzoshada udadewethu ukacabanga mhlawumbe uzolobola lo munye ubhuti. Nawe uyawazi ama plans ke emjolweni kuba kanjani yabona nje umuntu ezokuthi isesinengane zethu umuzi wethu akufiki nokuthi sizihlobo kwamasiko lapho
So nizona ihlobo in a way. Yeah, ngasho ukuthi sihlobo. Ngoba phela ubhuti wami uba ulokhu ubaba wakhe bazalwa ndawonye kubaba. No ngiyakhumbula. So manje ke ngoba uzoconfessa ubhuti aware ukuthi ula namhlanje uzoxabanisa negazi lakhe. Akazi. Wena uyimisele ngale relationship. Ngizimisele ngoba ngiyamthanda futhi naye ngiyambona ukuthi uyimisele. Umama yini umuntu onjani? Njengoba ngisho nje ukuthi ngangibulala kodwa ke angazi yo. Kodwa if you die you die. Yeah. Uready. Hayi ngiready noma yini. Para sibonga ukuthi anakabi nayo ingane. Asikabi nayo nkosami. Phela lesihlobo bathi sigezwa ngembuzi. Makuthi sekufike lapho kusho ukuthi kuyomela. Hayi iyoyithe wena mfuthi ngendlela osho ngathi uyothenga nawe wena. Ngeke ulinde ngisho nabadala ukuthi bayithenge uzothi nje ngizoyithengela mina. Uzuyiqhuba uyibambe ngezandla. No, simthinta ubhuti wakho simazise ngalolu daba. But ke before simthinta if ukuthi uyayinqaba lento or uyayala unayi way forward. Kwase kwanzima ke lapho. Because ayekho omunye umuntu engikhuluma naye. Ngoba phela manje amehla sezokubheka. Angithi qala uthema uthi uyavakasha uye ekudeni uyobophe abangani. Manje sebezobona uma uthi uyaphuma uthi ha shothi useyapi. Batshela nalomunye umndeni ongale ukuthi manje imfica lo nimgadi. No kodwa simthinta ubhuti simazise ngoludaba and futhi ubhuti wakho omncane ne. Yebo. Yo okay. Yebo. Sawubona njani? Yaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka Black Life TV kuyishow ethi sikhipha izimfihlo singazi ukukhuluma? Yebo, nginkinga. Okay, la e-studio ngihleli nosisi wakho omdala uthi kunemfihlo afisa ukutshela yona ngisacela umlalelo. Usisi wami? Yes. Yebo, ngamnika. Okay, thanks. Uthi njani? Ngomdawu right? Ngi-right, sihamba kahle. La ngi-right nami. Yini njani? Khala ngokuphulela. Hayi bhuti, ngeke kabi ehlisa umoya ngikhulume nawe sixoxe nje. Ukuthi ngibhizi la emsebenzini. Alright bhuti, uzoshaya amanqampu ungaphatheki kabi ngizokhuluma nje nawe shesha. Ungaphatheki kabi? Yebo. Okay, khuluma. Lalela. Okay bhuti, umfweni lo wangale kubo baba wakho lokuyena ojwayele ukufika elokunjani ekhaya usamkhumbula? Uzamkhuphulisa Nkosi. Umfweni okuyena yena ojwayele ukufika ekhaya mangabe kunemicimbi nojwayele ukuzokubona uyamkhumbula? Wakubo baba wakho. Ngiyambona bhuti. Yebo. Hey bhuti, ngalo suku kunomcimbi ekhaya ngoDisemba okugcina nje last year. Kwafike kwakhona ukuzwana phakathi kwami naye sazama kwakho umngani into kanjalo. Umngani bethu kubili beqhubeleka sesino 2 years impela siyibambile. Ubambeni. Ubudlelwane. Kunebudlelwane obusibakha phakathi kwethu. Bhuti? Hello? Ngiyakuzwa. Yebo bhuti. Udlela unjani? Bhuti wagcina angazi ngizoyibeka kanjani. Sigcine sakho ubudlelwane sesithandana. Kuleko. Nathandana? Angizomwe. Yebo bhuti njalo. Nathandana? Yebo bhuti. Hayibo. Angadlali. Kubo bonke nje bafana ngomakhetho ngakhetha umfowethu wena. Angicabangela kodwa. Hayi bhuti kanjalo ungayibeki kanjalo wasuka wabe kwamazwi kwayiyona ndlela engithatheka ngayo nami ngachazeka. Khumbula mfowethu asibe abandawonye naye. Ya isibindi sokusho wachazeka nawe wachazeka. Bebangaka nje bafana emhlabeni mina ngakhetha umfowethu. Kushuthi uyena wabeka amagama aqonda bhuti. Hayi cha mina kahle kahle uyayema ngikuzwa kahle. Ngikhuluma la ngizwa kahle. No 2 years manje ngitshona mina ngazi. Bengalula ukuthi wazi, bengalula ukuthi ngikutshele. Uyabona into kanjalo. Hayibo kanjani? Yini kodwa usungitshela namhlanje? Njoba ngikutshele namhlanje uzwa kuthiwa ngikwa Black Life TV
bengifuna khona ukuthi ngithole indlela engakutshela ngayo bezama ukungisiza yabo into kanjalo. Uthola yena ngitshela la emehlweni ngitshela emehlweni nje kahle ukuthi ngijoyina futhi uyazi sibabili kwethu ayikho intombazane bengakhuluma nayo ukuze ngifike kwena. So ngibone ukuthi mangiye kwa Black Life ngithola usisi engakhulumisana naye angitshela ukuthi ngingayibeka kanjani lento kwena. Ngoba ngabe ngiyibekile face to face kuwe. Hayi mina washathi indaba yakho angani kufanele ngenze njani. Ngicela ukuza ngawe kufanele kwenziwe njani. Ehlisa umoya bhuti ngoba into yethu iyaqhubeka ngiyakucela. Ngisacela uzame. Ngakuthi. Phela sisele ngakumangaza uma uzofila kanjani. Uyabona nje nawe yamazi ke umfazi osizalayo. Cha phela into ebenza uwena lo. Wena kufanele uyazi ukuthi ngomtshela kanjani imali ngoba lethe uyenza wazi nawe wathi athi imali uzoba nenkinga vele. Bhuti ithemba enginalo likuwe. Uwena ungangiphi umqondo ukuthi uma ngakhuluma kanjani naye. Angikamba manga mina indaba yakho ngiyazi. Hey bhuti ngiyakucela ungisize kodwa. Ongcono mhlawumbe sikhuluma kahle bese sekhaya ubuso nobuso. Lapha zobe sengikuzwa kahle. Akulula nakhona bhuti ukuthi ngikutshele ngoba ngikwazanga ukutshela kwasekuqaleni ngazocela ku Black Life. Bengifisa ukuyiqala kade ngangifisa ukuqala ngikutshele yona. Since ebhizi efike ekhaya nizobonana ekuvakashela njengomfowethu. Yebo. Andisophela isikhathi umfowethu ehlala efika lapha ekhaya. Kanti usuyengatheli ngimsukuza kuwena. Hayi bhuti usukeze kuwena. Ngawusukuza kuwena. Angathi mina najona nathandana. Siyathandana phatha sijolele ekhaya. Umuzi wasekhaya ngiyawuhlonipha. Bese ngajolele ekhaya. Ngesazi. Iqiniso kodwa lele ngikutshela lona ngoba kwanayo ngambuzo yokuchazela nje kanjalo. Asikazi sajolele ekhaya. Asithathani nje even njengabantu abathandanayo. Siyabukanela nje kuphelelele. Ngizwa? Asithathani njengabantu abathandanayo mangabe sihlangene sonke ekhaya. Nawe uyazi. Awukaze wasibona futhi khona into akwayibona siyenza. Lalela sena. Ngizosiza manje ukuthi ikhuluma kahle lento ntambama bese ngibuye emsebenzini. Ngoba manje kufanele ngikwenze emsebenzini. Yebo bhuti ngiyakuzwa. Alright ngiyabona. Nakusisa. Sawona? Yebo njani? Ngiyaphila uLungstar lona. Ngicela ukuzwa nje before uhamba ukuthi uzizwa kanjani udadweni ezokutshela udaba olungaka. Ngizobuyela manje ukuthi engizifana ngale. Bathi-ke ngobethi-ke ubudlelwane bayaqhubeka ucabanga ukuthi mhlawumbe ekhaya bazobamukela? Hayi yakho sokumele sibatshela ngengazi kodwa manje nje umalo ngeke uma lento le. Oh okay, so you willing ukuthi umsize ukuthi nitshele umndeni? I know, siyabonga. Ubhuti wakho yena uzomconfronta ngalento? Hayi kufanele sihlangane. Ngikhulumile ndawo. Oh usazokhuluma nomfowenu. Wena ukwazi usola umgqakazo ke nje? Cha mina ngithi awukwazi usola? Hayi lutho. Hawu ngoba kubhuti wakho akwazi umbuza ukuthi ibhuti ukhona yini umuntu obonana naye? Hayi into nje ebengenandaba leyo. Tata ungayinakile? Into engayinakile. Oh okay. I know. Siyabonga kakhulu ukuthi wazi ukuthatha i-call yethu. Alright yabona. Okay, thank you. Uzizwa kanjani? Hey sisi ngizizwa ngithukile ngoba umoya lutho ukwehlisa uyangiphakamisela umoya. Uyamuzwa nje. Wena ubulindeleni? Njengomfowethu engiye ngikhulume naye mangabe ngisuke ngimbhekile ngezinye izimo engisuke ngibhekene nazo ngaleso sikhathi. Akaza ngiphakamisela umoya kanje. Angazi noma wenziwa ukuthi useduze nabantu noma kwenzakalani, angazi. Wena do you have siblings beside lababa wakho? No. Oh no. Cabanga nawo. But if wena ubuyiposition kabhuti wakho buzofila kanjani? Bengagcina ungiphoqa ukuthi ngamukela. Ngoba egcina ngakho konke
abasizona ihlobo. Anisizona ihlobo. Yes. So your mind is made up. Your mind is made up. It's a matter nje ukuthi lalela family ngathela ukufihla mina. Kanti bakwethu isihlobo yini? Ngoba phela akusiwa kubo kwama wami lo muntu, akusiwa kubo kwababa wami. Anihlanganiso ilutho. Asihlangani At all. Mina isihlobo engihloniphayo isakubuka ama wami, isakubuka baba wami. Esinye nesinye kusho phela ngahlonipha umhlaba wonke mangisiba kuya kanjalo sisi. Kahle uthi sonke sihlobene. Sonke sihlobene yabo lento masiyilandelanisa ezithakazelo ngena uGoogle. Uzosesha uthole isithakazelo, uthole isithakazelo sixhumana uthole nesakini sihlobene sonke nje. I know. Angifisela okuhle ukuthi ke na Let's Hope family accept lento. Mayinga accept uthe kodwa niyaqhubeka nina. Hayi. Ubona boyibona bazoba strong shoot. Impela bayibambe beqine. Bayibambe beqine ngeke. So do you have any plans ke ukuthi nithole ingane or nishada or niqhubele phambili? Yona into ehlezi nayo leyo. Oh okay. So if umama ke enqaba lento lena kuze kuxabana imndeni still uzoqhubeka. Abasixoshe ke kushuthi. Banixosha. Ongqona abasixoshe. Is it that deep? Hayi impela ungenile kusekujuleni ngihamba emathanjweni lento ngosisi. Nezwe lababukela emakhaya kuthiwa ngenile manje emathanjeni. Yazi masisifubeni ziphuma zonke. Uthi yibo ngiyacabanga ukuthi sinengane ezimbili sesishadile sehlele emzini wethu. Hayibo sebengaskipha kuyo yonke leyo yini. Khona lelizwi lithi iBhayibheli uthando lakho luyangengama. Ngicaba amathambo ngiphele nya. So I think again ngiya understand ukuthi uthini. I know nizwe lababukeli beBlack Life TV ukuthi ke na uyasho ukuthi bakithi abazona ihlobo and yena ufuna ukwakha umuzi nalendoda asithembe ukuthi uzoyithola lento leya ade ibheka. Mawuthi nawe unaso isitori sakho lapha ekhaya or confession office ukuxoxela yona, please feel free to drop us a message. Please don't forget to share, like and subscribe. Sinthanda kakhulu nguLungstar. Nisale kahle.